Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate izingane zesithembu kanye nothando nesithembu kanye neshoka siyacela isencane lengane. Siyaxoxa guys, kuyaxoxa kule channel. Mase ke ngibuza imibuzo oyaye abe nempendulo uyasiza ukuthi sicacelwe into esuke mhlambe ingacacile siyibone lapha ku-TV show, kakhulukazi lezi zinto eziphathelene nesintu ezinye asizazi because asizazi, asikho badala ngithi kakhulu. Abanye bethu asakabi nolwazi olucacile ngezinto zesintu namasiko. So makuba nento evela ku-TV show enjalo, ila engifaka khona umbuzo, noma ngabe yini ke eyenzeke ku-TV show nje ngasala ngididekile ukuthi lokhu kuchaza ukuthini, ngiyeza la ngizobuza. Futhi ke ukubuza kusiza ukuthi mangazwanga mina nabanye futhi abangazwanga bebuka i-TV show becacelwe, njengale yaSibindi nje yankosikazi waMadlozi nowababa nowakhe. Bengicelile ukuthi omzwile ayicacise before ngiyibeka ngale ndlela engibona ngayo, ngoba mina okwami ukwenza ama-reviews sengixoxa-ke ngokwe-TV show, kodwa mase sibuyela kwisintu nesiZulu bakhona abanolwazi. Lapha-ke makuvela ubaba uNdabeni okhuluma noSibindi ukumbonisa ukuthi-ke mhlambe le journey yathi uyayiqala ihamba kanjani, okufanele abe uhlobo olunjani lensizwa or lendoda. Ufaka umbuzo ukuthi-ke uyabona yini i-influence kababa wakho noma lokho okwenzayo. uSibindi nithe wafika ku-matric, kusho nina la guys. Abanye benu bathi futhi udlulile ku-matric waya e-college or waya e-university. Ngizwe ngani? Ngiyamkhumbula khona kwi-show besagqoka i-uniform behamba bonke, into engingayazi ukuthi ugcinephi ngamabanga emfundo. Indlela arizina ngayo mhlampe eyenza ukuthi abanye bebe nalokhu ukuthi hhayi isikole ngathi washiya phansi. Indlela arizina ngayo simbuka ku-season 1 kwizingane zesithembu naku-season 2 kwizingane zesithembu, nakhona kuthando nesithembu, nendlela nje ukuthi unobuntwana kakhulu. Yabo le influence mina ngibona ngathi imdidile kanjani. uMseleku masimlalela ekhuluma ukusibekela ukuthi umndeni wakhe ume kanjani namakhosikazi wakhe, amazwi abanawo nogogo wakhe. Angithi nginikeni nake nje ngisho kuma-post awabhalayo ugogo Flow ekugcineni nasekuqaleni. ugogo Flow i-influence-ke leyo. ugogo Flow waba nesikhathi la engabe ngisho kahle yini Nkosi yami, umuntu omdala. Ugogo kaMseleku, ngingasabizi igama, ugogo kaMseleku kube nesikhathi la axoxa khona noMseleku, sikubamba lokhu kuthando nesithembu, embekela ukuthi obaba noma amadoda athatha isithembu bama kanje, isithembu sime kanje, futhi isithembu siyomenza abe umuntu onjani. Kwahlala-ke lokho kuMseleku. Imfundiso abenayo ngesithembu uMseleku sizwe ngaye guys. Ngisazela into nje mhlampe ngifunde ku-social media. Mawulandela uthando nesithembu, uMseleku uthi leli phupho yiphupho abanalo nogogo Flow. Iphupho-ke leli ukuthi babe sabhekene bexoxa, ugogo emchazela ukuthi isithembu sinje nobaba bathatha isithembu manje, nokuthi-ke isithembu uzoba nomndeni omkhulu. Yile nto-ke yatshalwa ugogo Flow kuMseleku, njengoba uMseleku enamakhosikazi amaningi. Isikhathi esiningi mayebhala ama-post akhe kukhona mhlampe akubongayo nokuhle ne-support yamakhosikazi, uzobhala ukuthi yiphupho lagogo Flow. I-vision eyakhe ngoba uye-ke onyakaze ngendlela enyakaza ngayo, esenza ukuthi obani abazoba khona. Kodwa-ke yena akasichazelanga-ke ukuthi khona kamkhulu noma khona kakhokho, khona-ke owami usibekela nje ngogogo Flow nephupho, nangendlela-ke ayefisa ukuba nomndeni omkhulu nokwandisa isibongo. uSibindi-ke ukhula
ekhuliswa yilo baba esengitshele ngayo uMseleku obe naleli phupho alixoxe nogogo esaphila, njengoba izinto eziningi ahleze esho ukuthi i-vision kaGogo Flow, iphupho laGogo Flow. uSibindi-ke mayesekhula ukhula kwi-setup yesithembu. Simbamba kuthandwa nesithembu ethi lokhu akubukayo akazukwazi ukukwenza. Iyajika-ke indaba, mayijika indaba useyakhula phela, mayekhula uba nemizwa, uba ney'ntombi, uyaqala ukuba nentombi. Intombi esingayibonanga eyokuqala esizwe nge-birthday kamnini ethi ucela ukubiza intombi yakhe, ecela ifoni kuMseleku ukuthi uzokufona. Ngathi hayibo, ungayenzani leyo nto kubaba? Ngathuka guys, ngoba phela abazali sebazi ngendlela engafani, abanye abazali ba-stress kakhulu. Wathi uMseleku ngaleso sikhathi uSibindi uyambhedela. uSibindi-ke angithi seseyajola manje, sekukhona ahlekisana nabo njengomfana. Kuyafika-ke isikhathi la sekuvela khona ukuthi kune-pregnancy. I-pregnancy siyizwa nguMseleku ukuthandwa nesithembu. uMseleku uthi ngiyaxoxa nomfana wami ezinye izinto uMayeni akazazi. NgiyakuMayeni-ke ukuze ekhulume le ndaba le yokuthi njengoba kune-pregnancy bazokwenzenjani. Kodwa futhi uMseleku useyazi ukuthi babili abakhona empilweni kaSibindi. And iy'ngxoxo zaSibindi noMseleku angeke zimdiscourage uSibindi ukuthi athathe isithembu, ngoba yinto ubaba wakhe akholela kuyona noma ngabe yenzeka kanjani. Siyadlula-ke lapho, mayefika uMseleku kuMayeni uthi kuzofanele ukuthi bekhokhe, kodwa mabekhokha bazokhokha ngendlela yokulobola ukuze besikiphe ukuthi bakhokhe kabili. Angazanga ukuthi wayesho kanjani ngoba vele ingane mayisikhona sekunenhlawulo e-involved, right? Ukwazi kwami lokho. Athi-ke uMayeni kuzokwenzeka kanjani lokho because uSibindi mncane ngalesikhathi. Athi phela uMseleku ngale kaVuyo bathi ingane inkomo, kusho uMseleku athi ingane inkomo. Wabuza kuMayeni ukuthi kanti vele sekushintshile yini ngoba ingane vele. Mayesephuma-ke uMseleku eqeda ukukhuluma noMayeni kule episode uthi bazonyakaza noSibindi futhi bazobona ukuthi banyakaza kanjani. Ngobani? Kunabantu ababili, onengane nongenayo ingane. Futhi uSibindi ingxoxa ayikhuluma nobaba wakhe ukuthi uzimisele ngalaba ababili, onengane nongenayo ingane, wathi bazobona ukuthi baphume kanjani. Sikuphi-ke manje guys? Beku-season 5 lokuthanda nesithembu. Siku-season 2 wezingane ezisithembu. Ukuthi ngifuna ukunilandela emuva size nayo ngoba vele sikhuluma ngoSibindi. Yonke lento engiyixoxayo iphathelene noSibindi ukuze sizwe le yakhe ukuthi i-influence yena ayikho yababa wakhe. Le ayenzayo nje isukele kuye esiqambile amanga. Sifika-ke ku-season 6 kune-birthday yengane uMhlophekazi. Kuyafika-ke usisi omunye uma wengane siyambona-ke bayachaza-ke sesiyazi ukuthi uVuyo uma wengane ubengenawo amandla okwenzela ingane iphathi uSibindi. So sekukhona iphathi nawe uma wengane sebelinde ngaphandle omunye. Lona-ke omunye belinde ngaphandle sesibamba manje ukuthi yena ufike kuqala, okusho ukuthi lona ukuze engathethi amacala ummemele lokho ngoba phela usezovela ku-TV uVuyo ebefike muva. Ilento siyilandelayo ukuthi bekumayelana nani ukuthi ameme omunye kubo, okusho ukuthi vele naye ubebekelwa lamagama lawo ukuthi hayi thina Mathombeni sizokuza kini into enjalo. So uma uVuyo esezovela shuthi kube owaziwayo ongcono bevele kanye kanye nalo osibhalela ku-social media iy'ndaba zabo ongasekho ku-picture. Ngaleso sikhathi mase besondela kuMseleku, uthi-ke uMseleku kulabo girl abavelayo, niyayazi le nto eniyenzayo
kuphendula lo ongekho manje. Uthi uSibindi uyayazi into ayenzayo. Ma ungabuyela-ke kule episode la uSibindi athe khona ngibukela kuwe esho kumsele. Yile nto-ke manje seyikhohliwe. Yabo nje athi isithembu simhlule ngisibuka. Wayekhuluma ngabazali bakhe. And futhi into ayesitshela yona ukuthi ziyakhala. Futhi ababenza uthando nesithembu ngaleso sikhathi ama-reviews basho ukuthi hayi bo. Okungenzeka ukuthi uma yena wayeqinisile indaba yamakhamera ukuthi amakhamera sekushiya ukuthi action kuya-ethwa. Ma engekho amakhamera kwenzeka ezinye izinto. Ngoba uSibindi washo ukuthi cha yena ngeke. Akayiboni indaba yesithembu. uSibindi wayekhuluma ngani? Phela kuyasho ukuthi ingane ayiqamba manga. Ngisho umakhelwane uma befuna iy'ndaba babiza iy'ngane. Umakhelwane akhulume nengane mhlawumbe athi uma wakho wenzani? Utholukuthi uyifihlile leyo nto ingane usiyayixoxa ngoba phela ingane ayazi. Ngaleso sikhathi wayekhuluma esayingane ngoba kodwa namanje usayiyona. Siyadlula-ke lapho. Ikhona i-episode-ke eyiproof yokuthi uSibindi uthe ubukela kubaba wakhe. Futhi uma umbuka nangendlela enza ngayo uma ehleli nobaba wakhe siyambona ukuthi ubukela kubaba wakhe. Yena-ke shuthi usedidwe ukuthi ubaba uNdaba uthe influence. Makuphela lapho-ke le episode iyona-ke le uMangwaba wathi khona uSibindi. Umbiza ngoSibindi. Mase kuvela igama lokuthi liSibindi lisukaphi yilezi igemegeme zakhe. Nala ayibongela khona walifaka leli gama. Nasenayijika la social media nathi hawu uMangwabe yindaba athi uMpumelelo uSibindi kanti igama lakhe vele. Igama lakhe lobunsizwa noma igama lakhe lokwenzani-ke. Angisinazi khona amagama sekubholeni khona sekuluseni kanjalo. Waphuma-ke uGirl lo obe umamkhulu lento ade yisho ukuthi obezoba umamkhulu akasekho. Naye waye umamkhulu emjolweni ngoba phela abakaloboli umuntu. Basitshela futhi manje sebebhuqa ukuthi abakaloboli umuntu. Siyadlula-ke. Bengifuna ukuzocacisela indaba ye-influence. Nangale kuSiyacela lo owalotsholwe lo baba wakhe. Ubaba wakhe esekhona wamtshela wathi-ke uzothatha isithembu ngoba esibone kubaba wakhe. Angazi ukuthi amakhosikazi kababa uDlamuka mangaki. Sikuphi-ke manje? uSibindi ubiza uma wakhe uyameluleka. Yazi ukuthi wayebiza uma wakhe emeluleka? uSibindi ijeni ayiqalayo yena akekho prepared. Mhlawumbe ukuba uSibindi yena wenza izinto eziqondile. Mase buya kubazali esezoreport ukuthi-ke naku akwenzayo nakwenzayo. Abazali bakhe kuyimanje baya-confused ukuthi uSibindi usebenzaphi. Kodwa-ke okungaveli kwikhamera ukuthi uSibindi uyaxoxa nobaba wakhe ukuthi uzolobola kanjani, amise kanjani ukuze kuhlangane lokhu akufisayo. Okungaveli kwikhamera. Kodwa sikubonayo ngoba abanye nje besho ukuthi hayi bo kwawona nje umshado uwodwa. Akekho ready. Kuzwakalaphi lokho? Kuzwakala ngezinto ayikhulumayo. Ukukhuluma-ke kulula guys. Yazi ukukhuluma ayaqambeka amanga ukukhuluma. Ukwenza-ke kube kukhulu. Yena-ke ngisho ekhuluma. Ukhuluma nje into engazwakali. Mhlawumbe besosho ukuthi hayi-ke uyabawina ngenkulumo ngoba izinto ayikhulumayo cha bayazizwa bayayibona. Mhlawumbe uyawenza ku5% ukuthi uyahambisana nabantu bakhe. Cha. Ama-meetings awafikanga ngoba kuvele nje bavuka bathi bacela ama-meetings ogele. Banezinto abaconfused ukuthi kwenzakalani la. Uma futhi sebekhuluma naye indlela esimlalela ngayo simuzwe selfish ngoba yena uthi unabantu akha nabo isithembu. Mayakha isithembu nabo banempilo bayafunda benzani. Kulokhu-ke okuhlanganisa bona naye akakwazi ukubacacisela ukuthi isithombe-ke, i-vision
leyo kweyakhe ngoba phela uyisupport kanjani into ongayazi. Ngisho qala ibhizinisi mayenza kuwe ezocela isupport noma nizodrafta ndawonye uzosho ukuthi leli bhizinisi ngilibone lana ngalibona lana futhi ngibona ukuthi ukulenza kule ndawo kuzosiza ngokuthi kodwa imali ke ezongihlupha imali engaka. Uma ngilahlekelwa ile mali nawe ke usuyangena unomqondo ukuthi leli bhizinisi lithini. Lena ke eyakhe iplan uyazi yena. Kodwa mase sithi phela le plan yakhe ke idinga isenti. Liphi isenti lakhe? Uyihustler. Ihustler enjani ke enabazali abangazi ukuthi ihustler enjani? Kusho yena ukuthi yena kuyaphanta akekho kakhulu kuma family business kodwa yena uyaphanta. Yabo umphando abazali abangawazi. Niyambona lo yabhudi lo osanda kuvela ozivezele i-ex yakhe wathi bukani naye ex yami ukuthi sasenzani naye singambuzile ngoba yena eyibona ukuthi uyamhlambalaza. Lo yabhudi loya uthe sezivezele i-ex yakhe wabe seconfess ukuthi izinto engangizenza ngangize ngiscam abantu ngiyifaka emacaleni ngenxa yakho. Yabo leyo msebenzi iyona abazali bangayazi ngoba abazali ngeke bekusupport ukuthi uskema abantu. Ile msebenzi lo ukuthi ukhona lapha endlini ube khona mhlawumbe unyamalale ngeweekend ube nemali kodwa akazeki kahle ukuthi usebenzaphi. Lo msebenzi kumzali ozothi wena usebenzaphi. Simbonile lapha ku TV show ukuthi uyavela ukuthi uwomunye abayingxenye production team yaku izingane zesithembu. Kodwa ke i-reality show esivele kabili kumakhosikazi awu7 awafunayo yahlangana leyo mate ayihlangana. Yingakho ke sesibuyela la sithi unawo lama plans kodwa lama plans shothi ke uyawakhuluma nefanda yakhe nesponsor nementor. Manje sesiyibuza ukuthi kwawona lama plans awakhe yini ngoba sizolobu sithi nje lo uyabhayiza kanti umpintshekile kwayena. Anibona ukuthi umpintshekile? Hayi ngoba phela manje okushuthi ke kungenzeka ukuthi ifanda ithe mina ngihambile ngagcina la sengimile la angisaqhubeki sekufanele uqhubeke usenaleyo pressure. Sicabanga lokho ngoba nezinto ayikhulumayo ukuthi mhlambe ukhona omzwayo kubazali. Siyabona ukuthi umzalo omzwayo imuphi nolobe emqinisekisa. Yabo usikhona nolobe emshaya la ehlombe ethi kuzoba right kodwa singasithi awenza izinto ezirong. Sibuza nokuthi nje ngoba ethola izingane abazali ke abazali balaba abatholisa abantwana bathini? Cha yena umile ngokuthi unevision. Unawo ama-plans and ama-plans angeke awadiscusse no-partner bakhe kodwa bayingxenye yawo. Wakwayizinto enjalo. Into esizobe sesizwa ushaye intombi wahamba ke njengoba ethulungisa iphutha emva kalapho sekufike enye intombi ezodlula le efikile. And lena ntombi ekhona silobu siyimemeza ukuthi awubalisise kahle lezi izibalo. Khona wafika ekuqaleni kwathiwa yena umamkhulu njengoba nje sekuthiwa uhambile obezoba umamkhulu usereplacewe omunye umamkhulu oyintombi. Intombi ke eyenzelwa amadlozi njengoba nje sethe ushaya intombi amadlozi abemthumile ngoba phela mayithi wenzela amadlozi indaba engawulindanga kumshado. Yena ulungisa iphutha manje amadlozi athe akube nephutha kuqala. Uzobe sehamba futhi ethi amadlozi phela umuntu ophuphayo othuna isiphiwo angeke nawe uhlale eceleni kwakhe uthi ke hayi iphupho lakho ke alikho ngoba liphupho uyena lelo phupho.
Lapho-ke le video guys bengizonitshela indaba ye-influence, nginilandela nje indaba kaMpumelelo ukuthi esikuzwe ngaye. Yikho-ke futhi asekushintsha manje. Yena simbona ngathi unengcindezi. Yena simbona ngathi uphethwe ukudlala. Maye edlala ukuthi uvela unobaba oyi-polygamist onemali. Nobaba futhi asazi uma guys bayabona kodwa ukuthi uphethwe ukudlala. Ngicela ukutshela ukuthi ubaba uNdaba okade enibuza ukuthi imali-ke ithini indaba yemali, uvele wahleka. Yabo ukuthi ukube le platform ayivali ukuthi sifake ama-video owathathe kuyona indawo, bengizoyikhatha leya ndawo nginikhombise ngithi yabo lokhu akuhleka la, uhleka ukuthi nje unamalini. Eyakhe imali ithini ngoba okwamanje engathi usabhekwe abazali. Wasesuka lapho-ke uthi-ke yena-ke uyasebenza. Nakumayeni bathi uyasebenza ukuthi umayeni umbone ehleli endlini. Usebenza ehleli endlini, phela nabasebenza behleli endlini umsebenzi wabo uyachazeka ukuthi yini abayenzayo. Abasebenza besekhaya, esebenza esendlini. Umsebenzi ongachazeki. Noma ukubona ukuthi abantu bazontshontsha ama-ideas akhe. Ubonani ukuthi uzobangiswa kulo bhizinisi. Yabo nje umsebenzi ongachazeki owaloya bhuti lo osho ngoba naye esebona ukuthi izinto zimjikele, ugeli wakhe akasabuyi kuyena, akasamfuni okwangempela. Wathi-ke ngaskema abantu ngenxa yakho, ngenza sure ukuthi ube right. Ngathi hawu singakadluli kulo bhuti, yeni ngimangazile indaba yalo bhuti lo oyivumele yena ukuthi ube yiskema. Ngimangazwa abanye benu ukuthi i-red flag ethe bha, nisayobuka ukuthi usize uthini. Well guys, uyabona le behavior yalo bhuti lo yiyo le eshiya simangele ukuthi kwenzakaleni kwaba khona odubula umama wengane, adubula ingane, ayidubule yena. Yilo bhuti lo. Umqondo onje. Ngoba le wayeyenza ubese udabula nje inhliziyo kageli. Ngoba esebona ukuthi umshile kade wayebukisa ngayo. Ngoba leyo nhlobo leyo eyenza amahliphihliphi yona-ke ayikwazi ukumela i-heartbreak. Yibo labo sethi sethola ukuthi uyamove on, usefuna ukubulala. Nina nithini? Wekhazi aninalo idimoni elithile. Laba de bethi kodwa usize wakhe intenga nine demoni. Makufanele ukuthi ube khona abantu esibabalayo emthandazweni, ifanele sinimemeze nini. Umuntu ongasabi ukuthi lokhu akwenzayo ngisho isithunzi sengane yakhe ngelinye ilanga ngoba ingane izokhula kuthiwe hawu nange uma wakho. Ngoba lento asazi ngempela ukuthi iyacisheka yini i-internet ngoba kuhlezi kusho kuthiwe i-internet ayikhohlwa. Mhlambe futhi noma icisheka idinga ochwepheshe abaziyo. Kodwa abanye benu sebeyahala. Hawu niyaphoxa nina, niyaziphoxa, niyaphoxa. Hawu awukho kodwa kufanele kube khona amaphilisi. La maphilisi azokwenza ukuthi niyeke ukuthanda leya nto. Ngoba lokhu khala kwenu, we guys, ngisakhumbula khona ku-Facebook omunye sisade ngimbona ethi awuzichaza ukuthi uqale nini ukuzibona ukuthi uyisiphithiphithi sentombazane ubhizi. Ama-comment bengiwafunda. Sesiphumile koSibindi ne-influence nobaba wakhe, senginichazela ngalabantu besifazane abashayisa ngovalo. Ama-comment bengiwafunda. Hayi guys, akobe ukuthi niqamba amanga. Niqamba amanga. Shuthi nizohamba nokulanda ukugula. Ungaqedi futhi ukulanda ukugula uhambe uyokufafaza. Khona othi a day ukwazi ukuya ka-left, aye ka-right, aye east, aye west, aye south, abuye kube khona i-main.
Yini leyo mkhuba? Hawu, seniyishaya isifuba ngokuphithizela okungalungile. Hawu, naze nabaphoqa abazali-ke bodade, naze nabaphoqa. Angisho ukuthi obhuti bamsulwa, kodwa-ke sho ukuthi bacashile-ke bona-ke abafuni-ke ukuvela ngoba kuleya angazi noma i-trend noma yini bengifunda osisi ababhalayo ukuthi hayi ngelanga kwakwembeswa ngelanga athola umsebenzi. Angakamuzwa obhala ukuthi ngizwe ukuthi ubhuti lo wahamba waya lapha. Angisho ukuthi abakwenzi. Mina nje sengishawa uvalo ukuthi nina nizishaya isifuba manje niyaziqhenya. Wena nje ubeka isandla la esifubeni uyaziqhenya ukuthi lesi siphithiphithi osenza ngomzimba wakho sibizwa ngani. Mase niyakhungatheka-ke ngoba lokho kuphithizela lokho yikho kwenza umqondo ukhungatheke. Ngeke umqondo wakho ube right, ufunction ngendlela enormal wenza lesi sididido senzayo ngomzimba wakho nangento yakho okumele ngathi ube uyayihlonipha. Uyohamba wena ulunguza la kuthiwa mayingasanuki kahle faka lokhu. Hlala phansi. Hawu khuzanani Nkosi yami. Hawu, izolo ngilale ngimangele angazi ukuthi le post yanini. Ngize ngithe ngeke ngihlale nganixoxeli. Ngepha ngisenganixoxela izinto nami engize ngenza ukuthi ngibabazela ku social media. Ngilale ngikhamisile izolo. Osisi omunye uyasho ukuthi cha mina ngempela sengivumile ukuthi ngenjena. Idimoni. Nivumelana ukuthi uSathane adlale ngani? Wanidlala uSathane waze wafisa ukuthi kwazeke. Uyabona laba abala ekhaya bawu-300 bethi hayi bo ini abanandaba nawe ngikutshele lapha ku social media. Khona sengajika nje izinto ungasabi u-anonymous utholakale. Uzoba yini? Asekuthola-ke lo main ngoba bayasho amade ngifunda ama-content-ke umain-ke vele-ke uhlale ekhathele nokhona. Hayi guys. Yabo lezi zinto lezi ezenza ukuthi imqondo ikhungatheke yilesi ziphithiphithi enizenzayo. Hawe ma. Hawu. Yey. Ongangizwa mhlawumbe ukuthi ngithini kunosisi abayiqhenyayo ngokuphithizela. Kule post ukuthi ngeke ngikwazi ukuyisho-ke ngendlela ebekwe ngayo ngiyibone ku-Facebook ngoba phela le inhlamba angihambisani nayo. Kodwa kusho ukuthi wabona nini ukuthi uyisi ungaliqedeli-ke lelo gama ngoba angikuthandi. Wabona nini ukuthi uyisi isiphithiphithi sentombazane lo ohlenyuka emgwaqweni, hayi kodwa imigwaqo ngale emakamerweni. Babhala umuntu uyabhala uyachaza kodwa-ke ngithemba ukuthi amanga guys. Ngithemba ukuthi amanga futhi-ke hayi. Yo, nibona sengiphila le ndaba ukuthi ngithusele ngathi ngathi hayibo. Abanye basemanyuvesi. Yini le nkinga enizoyifaka kubazali bethi niyafunda kanti wena udlala ngempilo yakho? Uyathunya lapha enyuvesi ukuthi hamba uzame ikusasa lakho udlala ngempilo yakho. Khona nje uzowathi-ke ayiphele-ke nje nalento engiyifundayo ngoba kuzophela mina. Hawu guys ngeke. Akudayiswa amaphilisi okubamba imizwa namanzi athile. Hayibo ngizoyifuna lento ngiyihlanganise nawo umqondo webhizinisi. Ngizoyifuna lento. Kufanele kube khona amanzi athile ukuthi imizwa ikibambeke. Uma kubambeke imizwa kube umqondo osabalalayo. Kube umqondo ofuna ukuba progressive, umqondo ofuna amathuba okuthuthukisa impilo yakho hayi ukuyishabalalisa. Ungaboni bebaningi base nawe mhlawumbe uyahalela uthi hawo i-experience nami. Hawe guys nizofa futhi bayonibulala nakhona kule ndaweni ihambayo.
uthi wena usekuse ehhotela kanti umuntu wakhe omunye usemlandelile. Sifike lesi sithi justice for bani, bekufanele uhlale endlini uyiqoqe. Hawu, hayi ngeke bakwethu, hayi yazi, hayi ngibonile futhi ukuthi ngimdala nakhona izona indlela engikhathazeke ngayo ngalama-comment ade ngiwafunda, ngabona ukuthi hey, sengingenile ekubeni ngimdala. Ezinye izinto bengeke ngiyibuke ku-social media ngithi ngiyidlule le. Hayibo, bosisi bethi kwenzakalani ngani? Uyishaya isifuba, uyishaya isifuba ngokuganga ngekhekhe lakho. Hayi ningehlule bakwethu, ngicela ukuyivala le video-ke, ngiyaxolisa ngalokhu esekungene ngapha ekugcineni. Inkinga nje ikhanda lami livele laphithana. Ngibona ukuthi hayibo, nakhu kwanda kule comment section impela baningi. Bathi-ke hayi bo, ngithi ngibuya ngapha ngibeke isikhwama ngihambe ngiye ngapha, ngithi ngisuka ngapha ngihambe ngiye edolobheni kubhukhiwe. Hayi. Hawu, shintshani iy'ndlela zenu. Ningakaphenqeki kuthiwe nangu anonymous, shintshani iy'ndlela zenu, shintshani. Ngiyaxolisa nje futhi ngaze ngayona le video yami.